Okay, sho ukuthi salandwa thina silandwa ekhaya. Ingane yafike bafika la ekhaya ihamba nomunye ubhuti. Base beyasuka bayahamba. Mengabe behamba bahamba bayophuza. Mengabe sekufikwa lapho ke ebusuku sesidalanda la ekhaya sebemshayile bamkapa bamthela ngamanzi abila bamgwaza nezinqa. Bamthela ngamanzi umaketela u2. Mengabe sefika khona lapha yasikuqulekile uthule kwakuwumshaka kwakumgqibelo ngoba ushonena ngesonto. Esamthatha ke sabiza amaphoyisa akhe ngoba nje base bethatha ingubo sebethi bafuna ukomlahla kahle kahle bona. Ngalesi sikhathi ngoba esequlekile kanjalo ke. So mangabe nithola ukuthi eze elinyazo nje kuthiwa wayekade enzeni. Bathi wayentshontshe ifoni kodwa kuthiwa sebelande omunye umfana nenye ingane ifoni yatholakala eminyango. Ifoni yatholakala komunye umuntu yena lo sebemlimazile. Kuphelile nje ngaye ifoni isitholakala asazi noma yatholakala kuye lo noma yatholakala khona eminyango kodwa kuthiwa iseminyango bona mengabe besho thina mase sibuza ukuthi kwenzakaleni. Osho ukuthi balimaza umuntu wrong. Hayi singasho kanjalo. Alright, so manivula icase kwenzakalani emaphoyiseni? Icase ukuthi sathi siyafona ke sifonela amaphoyisa khona ebusuku lapho. Athi amaphoyisa asifoneleni iambulance kuqala. Mengabe sifonela iambulance ishuthi iambulance ifike mengabe sifikile ishuthi imthatheke. Bese bona iqala fanele ivulwe yona ingane. Ngithi mina ingane ngoba isesimene esinje mina ngikhona nguma wayo nomalume wayo nangokhona. Indaba bengasivumeli ukuthi sivule iqala thina na. Okay. Sorry. Ingane eneminyaka mingaki? Bena 20. Yebo. All right. Shukuthi ke bese siyahamba ke sesibhedlela kaMaphumulo lapho ke sike ke ngibuye ke mina ngomgqibelo ekseni ngiyele la ekhaya. Mengabe ukuthi ekseni ngesonto bese ngene ucingo ke sesifonela ubhuti ke sibhedlela sebesitshela ukuthi akasekho. Saphinde futhi sawafonela amaphoyisa sabuza ukuthi ngoba sekwenzeke kanjena ke senze njani ke. Futhi iqala gcine selivula wona ke lavulwa awakamaphumulo. Awakamaphumulo mengabe siyabona ke. Bathi bona baneyindawo eziningi abayisebenzayo. Thina sikho ngaphansi kwakamaphumulo singaphansi kwaseGrandini. Sure. All right. BaseGrandini ke bathi basalisebenza ke ngendlela yabo ke. Ngoba kodwa umuntu osaboshiwe uyedwa. Laba abanye nje bayihlalele la siyababona mihla namalanga. Ora so onjani lo boshiwe? Shuthi bathola yena yena watholwa ukuthi wathi mebeka isitori ukuthi sakufakazela ukuthi ebekhona naye. So la abanye babalekile. Lo omunye ke samfiqeshe nomnikazi womuzi. Umnikazi womuzi ukhona. Lo omunye wabaleka ke yena akekho nje. Alright, lento ngesikhathi yenzeka endaweni enjani? Yenzeka endaweni okuphuzwa kuyona noma yenzeka nomuntu akuphuzwa khona. Babedlala iredio, utshwala babebulanda emzini womuntu bezokuphuza. Babehlangene bonke nje emzini womuntu kwase kuphuzwa ke. Babesemzini womuntu bona. Kwase kulahleka ifoni. Kwase kulahleka ifoni. Futhi mase sebesho ke bathi vele lo mfana lo uyajwayela besho ingane ethu ukuthi bayigidinga ke bayishaya amadoda amadala lawo. Yo. Alright, so njengamanje as lo ikuphi mhlambe engathi niyakudinga njengamanje or ikuphi enifisa ukuthi kwenzeke njengamanje? Ngifuna ukuthi mengabe kungenzeka bekhishwe nasemaphepheni bebonakala ukuthi lo balekile nje uyena esimfunayo ukuthi etholakale ngoba bekwatholakala yena nomseshi usho njalo bekwatholakala lo boshiwe nalabo abazokwazi ukuthi beboshwe
ngoba phela ngoba ehle ngaphandle kuthiwa abahlalele laba ukuthi lo akatholakali. Alright, so mhlawumbe nazi iy'thombe zakhe lo obalekile.